Mhlonishwa mhlawumbe kusithatha sibeke mayelana nomkhipho wendaba mfethu. Indaba ebesisukwini lanamhlanje. Angithatha ngibingelele mfowethu ngibingelele kini sokuntambama umuntu ufisa ukuqinisekisa ukuthi sinesithakami salezi ndaba namhlanje mayelana neqembu elisha lasejozini elisunguliwe besokuthula lona-ke namhlanje endaweni yaseThagaloji lapho lapho sitshela umkhanya kude wonke ukuthi inhlangano zepolitiki okuyinhlangano ephelele nje esunguliwe with complete structures. Sibatshelile ukuthi we've got i-main structure with all the necessary wings. We've got Jozini Congress, we've got Jozini Women Congress, we've got Jozini Youth Congress, we've got Jozini Student Congress, we've got Jozini Labour Desk Congress. Ngakho siqembu lezepolitiki enawo onke ama-structures afanele. Inhloso yethu ikakhulukazi kunayo yonke into ukuzama ukuvikela abantu basemkhanya kude, in particular abantu basejozini kwi-exploitation esiyibona yenzeka ikakhulukazi ekuphatheni kwabo phethwe amaqembu lawa abaphethe. Umuntu ubona isidingo sokuthi asenzeni lento yabantu basejozini abazoyi-owna bona. Why senza nje sibonile ukuthi abantu basejozini baxhaphazeka kakhulu, imali yasejozini iyaphuma. Mhlambe esisebenzisa indaba esikhuluma ngaso lapho sibatshelile abezindaba ukuthi one, sisensitive ngendaba yesimo somnotho. Umnotho wethu uya kwenye indawo, so seyijozini sifuna ukuyiprepare lesimo esibheke kuso somnotho. Siprepare kanjani na? We need to preserve what we have. Ijozini rich kwezolimo, i-rich kwezi-tourism. Sithe namhlanje uma kwejozini even ama-truck uma bahambayo akusiwona abantu basejozini, awusiwona abantu basemkhanya kude, abantu basuka le ngaphandle. So into esiyenzayo ukuzothi sesicela umnotho wasemkhanya kude noma wasejozini circulate khona la eduze, so that sizobhekana nesimo engikhulume ngaso ukuthi isimo se-crisis yomnotho esibheke kusona. Number 2, i-level ye-corruption sekuyinto efuna ukuba normal yenziwa futhi amaqembu ezepolitiki. Amaqembu ezepolitiki asunguliwe la esungulelwe khona asuka endaweni asuka kuzona. So you'll find ukuthi ejozini iqembu eliphethe abantu ababenefithayo abalala asungulelwa khona. So now that's why sithe sikhanda into yasejozini njengamanje wonke umuntu wasejozini akavotele into yasejozini, wonke umuntu semkhaya uvotele semkhanya kude. Sithe mas-address iy'ntatheli sizoba ney'thangami ey'thile sinazo already. Siyakhuluma ney'nsizwa nentokazi semtubatuba for umtubatuba Congress, siyakhuluma nabakwahlabisa for uhlabisa Congress nomhlabelangana Congress, bobagqoka kanje nabo kuyinto eyodwa. Sizoba bi-district ngoba inhloso yethu ukufanele i-district yethu ukuthi yonke noma kanjani icontrol yithi la ngaphakathi. Cishe bekuyilokho besizokwenza nokuthi sibize ama-volunteer ethu onke esesinawo sesiwakhandile, sizobatshela ngaleli qembu, sibanikeze iy'kibha, sizolontsha ukuthi kusukela kusasa sesingaphuma siye emphakathini ngoba iqembu lisemthethweni lirejistiwe ngokusemthethweni, ilungelo lokhetho futhi ngisho wathi ukhetho lokusasa umongameli belimemezela siyolungenela with confidence ukuthi siyobuya nalo futhi silinqobe. Mhlonishwa, ukhala ngokuthi kunenkohlakalo enyuka kakhulu emaqenjini ezepolitiki. Mhlambe nina njengejozini Congress iluphi ushintsho enizofika nalo njengeqembu elisha? Lento idinga ukuthi uthande umphakathi wakini. Uma ngahle ngisuke la ngowasejozini noma ngowasemkhanya kude ngiyovula iqembu lepolitiki eThekwini, abantu baseThekwini sijwayelile bazolutheka. So now sibona sengathi mancane amathuba ukuthi iqembu lethu nathuka involve inkohlakalo because abantu bonke abafomile, abantu abasensitive entweni yenkohlakalo. Ngakho-ke silapho nje ukuthi sivikele indawo yethu. Angicabanga ukuthi singayintshontsha thina. Asikwazi ukuthatha imali yasejozini ngoba eyethu, asikwazi ukuthatha imali yasemkhanya kude siyehlise ngemlenze siyichaphaze ngoba eyethu. So ngicabanga ukuthi yiloko nje esimele khona. Ngifuna ukubheka ngoba siyabona noma niphonsi livumo siyabona yakhomba ukuthi kade yaqala mhlawumbe lisungulwe. Mhlawumbe lisungulwe nini-ke leli qembu njengamanje mhlawumbe mangaka amalungu eseninawo ngaphandle lenizowathola kusuka manje kuyaphambili eseninawo nje kumanje? Amalunga njengamanje esinawo eJozini Congress awu-3014 across Jozini. Bona ama-volunteer esinawo nje bona abanye bakhona la abanye abekho basemva emawadini. So abantu esinabo njengamanje kwi-membership yethu from Monday sizoqala-ke si-set up indaba yokuthi abantu bawuthi membership. Uma wasejozini nje uzoyithatha i-membership but nje ngoba sinabantu about 3014 njengamanje sinabo. Ngifuna ukubheka anizokugcina
kwabasejozini kuphela enifisa ukuthi bejoyine iqembu kodwa nje umhlaba wonke nizofisa ujoyine iqembu mhlawumbe igama lijozini okuyilezi nje ngoba sizinto esejozini naye ngikwazi ukuthi ngijoyine mhlawumbe niyabona kanjani lapha egameni yonke into has to start somewhere. Uma ubuka ukurun iqembu lepolitiki kudinga a lot of resources. So asikwazi ukuyikhohlisa sithi sifungele lokhetho KZN because ngesibarisha ngoba KZN bonke. That's why siqale this side. Ngoba ngikhuluma ukuthi lama congress onke azofoma umkhanya kude wonke. Cishe ukhetho olulandelayo kazolonke siyongena lokhetho njengo KZN Congress. Mhlawumbe nje awakho okugcina mhlawumbe ukunqenqa nje laba bazoqala ukuzwa namhlanje ukuthi sekukhona iqembu elikanje emkhanya kude eJozini. Umuntu abancane abantu basemkhanya kude bonke ukuthi bawasupport leqembu elizosave mina semkhanya kude kuyemesa ababhekene nayo singabancenga nje ukuthi bangayidayisi bayikhiphe bona lento abayifaka kuyo bangayidayisi into yabo le ungabe uya ku ballot ufika kubhaliwe ukuthi Jozini Congress noma Mtubatuba Congress uwasejozini noma uwasemtubatuba angiboni khona enye into ongayivotela cause lento le ikhuluma nawe mathi Jozini nje angiboni ngasuka la ngiyovotela into yaseGoli ngiyovotela seLimpopo ikhanda lami angiboni ngabe lingisiza kahle kodwa asisho ukuthi abantu banamalungelo bane right ukuyichuzela bafuna ukuchuza but umkhiqizo wethu isodeza njengeJozini Congress so that's umkhiqizo ozozwakala ebantwini engicabanga ukuthi bonke bazowuza siyabancenga ke bonke abantu ukuthi abagadi into yangakubo bamele into yangakubo Sithokoza Chris Mwakho lesikhathi sakho siyabonga.